Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for your love and support. I appreciate you. Igumbi Lamakhosikazi episode 1 iqalileke i-talk show izolo sizwile. Ngiyazi abanye bethu sibe nenkinga kagesi load shedding, so asikwazanga ukuthi sibone i-show iphelele. Mhlawumbe abanye bayibonile bangaqeda, abanye nje baze bayibone ngiyakwazi lokho. Angazi ukuthi izoba khona yini indlela ukuthi mhlambe bazoyifaka somewhere mawukuthi mhlambe awukwazanga ukuyithola ku SABC 1 or channel 161 ukwazi ukuyibuka ukuthi bazoyifaka ku YouTube or mhlambe kumanye ama pages abo ku social media. Asakayithole leyo information, but because ibiqala ishow bekuyi-episode yokuqala, so kunama-comments amaningi, bekukhona ama-expectations from the fans or the viewers, abantu ababe-ready ukuthi ishow iqale ngoba phela ngithi besilobu sibhizi sisho ukuthi iyeza. So abantu from comments, lokho engikushoyo kusuka kuma-comments abantu, right? Abantu abaningi ngizothi baphoxekile. I-show ayibanga kuleli zinga bebe-expecte ukuthi ibe kulona, because sitsheliwe ukuthi le talk show izokhuluma ngezinto ezenzeka emakhaya, imishado, yingane nje, ukuthi iy'nkinga engithi South Africa esibhekana nazo. So ayigxilile ukuthi kube yisithembu kuphela since bona bekuyisithembu. Abantu babekileke imibono ehlukene, nami eminye imibono ngiyavumelana nayo. Okokuqala-ke abantu abakritisayizile ukuthi bakhuluma kanye. So ngizo-add izinto ezincane. Ningixolele. Enye into before ngiqhubeka nale video, ngicela ukuthi ukucacisa into noma ngenza omunye umuntu aqonde. Into engiyenza la sibiza ngokuthi i-review or ama-reviews. Lokho kusho ukuthi ngikhuluma based kwinto engibone ku-TV show. Apart from that, angazi-ke ukuthi kwenzakalani eceleni kwaMseleku, angikwazi nokuthi nje kungakuphi nami ngigcina la ku-TV. So ngicela ukuthi ungathathi izinto personal, futhi enye lento ukuthi sinama-favorites from i-show, akungasixabanisi because siyabantu sithanda izinto ezihlukile. Okunye engikushoyo is just assumptions, because mina ngibuka ukuthi ukhulume kanjani mase ngi-analyze ngendlela yami, nawe unendlela yakho obona ngayo, so ayiphelele lapho. Enye into uwazi ukuthi okunye engikushoyo akuzukuba yilona iqiniso, because nami ngibuka i-TV njengawo. Right. So ishow iqalileke izolo. Ngave ngikhuluma kakhulu. Iqalile izolo, abantu ba-complain abathi abakhulumisani kahle, abanikezani ithuba lokukhuluma. Ngike ngakubona-ke lokhu kuThando Nes'thembu. Into embi ukuthi masikhuluma ngale show sizolobu sibuyela kuThando Nes'thembu ngenye indlela, ngoba already sibazi kule ishow uThando Nes'thembu. Abanikezani ithuba mabekhuluma omama, amakhosikazi. Banalento yokuthi omunye uyasha ufuna ukusho lokho afuna ukusho, nomunye ufuna ukusho lokho akusho. Mase kuthi-ke kube khona abantu abathi vele ama-talk shows anje bakhuluma abantu kanye. Mina ngiyakuphikisa. Bayakhuluma kanye, but lo munye usuke eda kwi-point elishiwo ilo okhulumayo or evumelana nento ayishilo. Mhlawumbe umuntu uzosho something mase ngithi that, uyabo, isiqhubeke inkulumo sizwile ukuthi utheni omunye. Angazi-ke noma ngiyamemeza noma ngimemezi, kodwa sengizizwa ngathi ngiyamemeza. Ngiyaxolisa futhi ngalokho. So bona banalento yokuthi uMakhumalo ufuna ukusho something, uMayeni ufuna ukusho, uMamkhulu ufuna ukukhuluma, bavele bekhulume kanye. Manje akusazwakali phela ngoba sekuwumsindo manje. Akusekhona ukuthi siyezwa, sekufana nokuthi bayaphikisana. Kanti makunomuntu odirectayo okhona, uzothi Macele akhulume uMacele, kudlule kuthiwe Makhumalo akhulume uMakhumalo, kuyiwe kuMayeni. Point number 2 eyenziwa abantu, lena ngiyavumelana naye kakhulu. Uma kuwukuthi basidayisela isithembu noma sidayisela ukuthi isithembu sihle nezinto ezenzeka kwisithembu,
akusona soda isithembu saka Mseleku la eSouth Africa mhlambe ngithi esike sabona ku social media kukhulunywa ngazo. Bakhona abanye abantu abakwisithembu before Mseleku nabanye futhi after Mseleku, mhlambe nabanye bathi they were inspired by Mseleku. So kunjani if bezobiza omama abaphuma kulawo makhaya lawo for abantu abathi bafuna ukwazi ngesithembu noma babona ukuthi bafuna ukuyithatha le ndlela, mhlawumbe abanye sebeyacabanga ukuthi hayi phela manje nasi isithembu sesiba fashionable, okusho ukuthi obhuti abaningi sebezoconsider isithembu. Nathi ake sifunde-ke kulabo mama ukuthi bathini ngesithembu. Ngisho lezi zinto ezifana nalezo ukuze futhi abantu angithi sebejwayele ukuthi bababone uthando nesithembu. Already abanye sebenakho ukuthi ayikho lento abayishoyo. Bakhona abantu vele ababuka ishow bethi nje awu ayikho lento abayishoyo ngoba uthando nesithembu sibabonile benza u1 no2 no3. So makufika omunye umama from isithembu, mhlambe kube uMakhumalo ozobe ehleleli abakaMseleku noma kube uMacele noma kube uMayeni, mase kuyafakwa ke bakhona abaningi sibabonile manje. Sizwile nanokuthi inyanga yodumo naye isithatha le ndlela yesithembu. Bakhona khona omunye nje somabhizinisi wasemsinga, ukhona Igumbi, bakhona futhi abanye nasemasontweni nje isithembu sesiyangena impela singenile. Naba abanye ade beshada khona manje ku Our Perfect Wedding, uthelwe ababa usafuna abanye abawu2, una2 already, usafuna enye 2, kunezingane ngaphandle. So sengisholo ukuthi ke for people angathini abanomudla wesithembu bezwe ukuthi amakhosikazi aseyihambile le ndlela athini. Hayi thina abanye ke siyabuka isho ngoba sibuka isho, hayi siyabuka ukubuka ngidluleke lapho. Enye into ke abantu already lokho ngikushilo banokuthi siyabazi uthando nesithembu, sibabonile bexabana ngale, sibabonile kuba nama misunderstandings ngale kuthando nesithembu. Manje lezi yalo abafika nazo ngapha ziphumaphi bona mabe kade bekhuluma ngokuthi ifamily le ayikho united ngendlela ababefisa ngayo, iunity ayikho, nomunye wenzo kwakhe, abalalelani, izinto ezinjalo. Abantu already sebenalowo mqondo. Ngicela ukuphawula ke la, ngiyaphawula ngisho ukuthi lokho kuyiqiniso. Ngale kuthando nesithembu kahle kahle besibukisa ukuthi isithembu sinjani, ama-challenges akhona avelayo uma ngabe kuwumndeni omkhulu. Asithathe ngomndeni omkhulu mhlawumbe ngesisusa ukuthi isithembu ukuze uzoyi-understand eduzane. Umndeni omkhulu uney'nkinga ngoba vele usuke kunabantu abaningi. Abantu-ke abafani, khona umuntu omudi ekhaya, khona umuntu ekhaya ohleka nabo bonke abantu, ukhona nje lo enimazi ukuthi hawu lo uhlanyala la ekhaya. So mawubheka umndeni omkhulu unjalo vele, kunamagatsha ahlukene abantu, kukhona abazokwazi ukuthi besacrifice ukuze abanye bejabule, kukhona abanye abazothi anginandaba nje ukuthi wenzani angihlangani. Umndeni ukanjalo, noma kuwumndeni omncane anifani ekhaya. So abantu baqhakambisa lento yokuthi hey bebehlele bexabana, akukho lula, akunzima, kunjani. Kuyafana nakini, kuyafana nje nakini. Mawungathi chaza komalume bakho, kobaba bakho, o-anti, obhuti bakho, khona abantu abangazwani nezingane zakubo. Into ebuhlungu ke kodwa phela abangazani nezingane zakubo. So ngikunikeza ukuthi besinikezwa i-idea ukuthi kwenzakalani kumshado onje oyisithembu. Akuzuzihlalwa kucula uhaleluya njalo. Khona amanye amalanga ukuzothiwa ayi awuthule wena, khona amanye amalanga ukuzothiwa ayi ngeke phela sikhathelwe kuwe. Injalo vele impilo ke nasekhaya, ukuthi ke phela abantu ke abangahambisani nesithembu bazogxila kakhulu lapho. Angisho ukuthi mina ngihambisana nazo. So uma uthatha ngomqondo wokuthi ubone bexabana kuthando nesithembu, so bazoza kanjani nama solutions
kulezi inkinga mhlambe enizobe nibhala ngoba kuya SMS ikhona SMS line ithi 33086 mawubhala ukuthi okay unale nkinga le indaba noma inkinga maxoxa abantu abaningi kuphuma imibono engafani sekuba ukuwena ke ukuthi lokhu kuzokusebenzela yini. Uma uthatha inkinga yakho ungitshela yona mina ngikhuluma owami umqondo kuba kuwena ukuthi mase sengikunikezile lokho engicabanga ukuthi kuyisolution wena kuzosebenza yini ngoba isimo sakho sokusazi kangcono. Ungayithatha inkinga ufike uyibeke esontweni bekunikeza iyalo besho kodwa masubuyela endlini wena usazi kangcono lesimo obhekene nasendlini. Sengisholo ukuthi ke kumuntu othi abazungisiza ngalutho mhlawumbe ikhona indawo bazoyikhanyisa kancane. Okunye ke uma ishow ikubhora don't waste your time ubuke into ekubhorayo masuzolobe uhamba ungena kuwona onke ama-page uthi le show iyabhora nawe uyabhora izwi lakho liyabhora uyenzelani leyo nto. Yabona mina ngasheshe ngazi ukuthi izwi lami liyabhora ngakwamukela ke lokho. Angazi ukuthi mhlambe sekumele ngiphinde ngifunde futhi ukuthi ngamukela ukuthi hayibo nginezwe elimbi shame ngoba khona abantu abazolobo bengikhumbuza hayibo izwi lakho liyabhola hayibo sisters ukuthi nokuthi. Enye into ke kulama comments engihleze ngiwathola athi get your facts straight. Hayibo good people izithando zami mina ngikhomenta nge-TV show le esikhonjiswe kona. Lokho kwenziwe for the show, lokho kuyi-final product, but behind the scenes angazi ne ayibe mnandi kanjalo ukuthi thina sila sibuka i-TV show si-enjoy izinto masikuthi siya-enjoya masika-enjoy maningi ama-options akhona. Ngaphezu kwalokho ayikho ke into esizothi hey yazi uyangidina ngoba wena utheni ngomayeni ngomakhumalo. Ayibo umakhumalo uyasebenza. Umakhumalo unesikhathi sokuthi manje fanele ngihambe ngiyoshutha mase ngiqedile la ngiyahamba ngiyaka radio mase ngiqedile la ngiyahamba ngekhaya ngiyaka kubaba Mseleku after lapho nangiyawumpilo kanjani impilo yakhe nje naye uyayihlela. Nawe ke masuzothatha sengathi thina sigado Makhumalo hayi akusekhona ke phela manje ukuthi si-enjoy ishow. Thina senza ama-reviews ukuze nje sibe lento esikhuluma ngayo nakhona futhi mawubona ukuthi le ayikho educational mina ngazi ukuthi yini ofuna ukuyifunda sithandwa angazi. But into engakutshela yona kule platform kunama-options angaphezu ka-1000. Mawufuna ukufunda about finances bakhona bayafundisa ngendlela ehlukahlukene. Mawufuna ukufunda business ideas bahlale befaka ukuthi nawa ama-top 5 business ideas. Mawufuna ukufunda ngokholo bakhona bahlele beshare Bible verses, music, comedy, yonke into. Mawufuna nawe ukuthi uqinise i-relationship yakho ubone ukuthi ngathi khona la ongabalance khona bakhona abenza lawo ma-tips besho izinto ezithile. Usungabuka ukuthi lezi zinto zizongisebenzela yini. Enye into ungayi kwi-page eli-wrong ngoba uzofike khona wena ube negative kanti uwe ongena endaweni e-wrong. I understand. Kufana nomuntu othi umuntu amanzi uyazi ukuthi uwatholaphi, right? Angeze isibonelo samanzi. Amanzi uyazi ukuthi uzowatholaphi. So ungayila ngekho khona amanzi ukuthi ufuna amanzi kanjani ngoba uyazi ukuthi amanzi kufanele uwathole. So kuzoba khona umuntu ozothi polygamy isithembu Uthando Nes'thembu wayenikhuluma ngalezi zinto ukuthi bakhona abantu abayilandelayo. Bakhona abantu abayibukayo ishow, bakhona abantu abathanda amakhosikazi. So ngaleyo ndlela kwenza ukuthi kube lula ngoba uyazi ukuthi uma ukhuluma ngothando nesithembu bakhona abantu abalandela amakhosikazi kaMseleku ngoba bewathanda andiphelela lapho.
Ngiyaxolisa-ke, angazi ukuthi sifike kanjani la kule sengikhuluma lezi zinto engiyikhulumayo. Thank you so much for love and support. I appreciate you. Ngiyabonga kakhulu. Wena ongaka-subscribe, please do subscribe. Akukho mali la. Thank you. Bye bye.